Sanibonani kamnami good enough wadla mesibonga tutorial Itende ngidla phimo subscribe channel like le video khona uphinde share so ngizokwenza le ngoma le ethi Uyinkosi ephakeme mbongeni ngokheka B flat so sizo ngeke ngisheshe ngizonza nje kalula kanjani ngenza kalula kabi ivolume yami iphansi kakhulu uthi ngizamanye sanqa so sizobamba kanjalo nje yabo into eyilula kodwa kwaseyami into eyilula lezi into eyilula ngazi ngathini mhlawumbe mina sengajwayela kakhulu keyboard but nje lawo lamaculo lawo Uyinkosi ephakeme mbongeni awona amaculo lawo amaculo ajwayele ukucula etendeni lawa akumele ungawazi kumele uwazi amaculo nje ajwayele ukucula ngempela etendeni if ungalandi iculo leli ngempela ungasube senkingeni mabe usudlala ikeyboard sona ke ngizokufundisa lona kubreakela lona down kalula kanjani kalula ngeke bambe izinto eningi nezinto enzima so uqala lana ngizokukhombisa ngo right hand then ngimixe kancane no left hand ngeke ngifake u left hand wami ube mningi Uyinkosi abo qala lapho nje Uyinkosi ayisiphinde ukugcina abangani bami ushaya kanye la le chord ishaya kanye Musushaka kathathu ke le Uyinkosi ephakeme sesiyalapho ephakeme anu misabonakala le chord le uyabonakala hayibo iphambe kanjani ma yabo Angikathi kuyabonakala ngale hayi kuyabonakala bazalwane kuyabonakala yabo Itende engisebenzisayo ziyayibhedela nje buka nje ngespoil video yamanje yabo nayo kodwa inali but sena ngifuna ukulivezeleni yabo keme yabo ephakeme yabo wena uzobamba kahle ke mina ke icamera yami yangibhedela ikwazi ukuveza kahle la keme Pena foot abo mesiti abo sitini mbongeni pamina ngithi kanje mbongeni yabo ngiyengize kule chord lela okay so ipart yokuqala ile part ethi Uyinkosi ephakeme mbongeni
Masiba nale phansi ethi mbongeni ngamahubo mbongeni nayikuphu. So sesekuleyo phansi ke manje igram lakho uzobeka ku40, itempo leyo u40, then ugram number 8. So na sizothi ke mbongeni yabo. So siqala mbongeni akuphendela futhi mhlawumbe usazwanga mbongeni nange ubong. Bese sithi hey angisachazi ke manje mbongeni yabo mbongeni. Okay, so mbongeni nange ubong mbongeni nayikuphu nabo. Nabo mesiphini uqala phansi uyinkosi nabo we kwa nama keyboard. So but sihamba kanjalo musihlanganisa no left hand. Angifuni kwanda kakhulu but ngo left yabo. Go left hand wami. Yabo. Yabo. So ephakeme mbongeni yabo. So mbonge angekabonakala and then okay ngeni yabo. So mekamba no left hand ngixolele gaza ngikwazi ukuchaza lamaphathi lawo. So ephakeme yabo ngeni so ihamba kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Maningi amavidiyo engiwenzile. Mawukuthi mhlawumbe ikhona ivideo engi-uploadile wena ongakayiboni, ngena ku YouTube wakho, ungene lapha ku search khona but ile ngunquze lapha eduze kwekhanda lami lapho ku profile lami. Ngena lapha mase ubhala igama lami good enough Dlamini, ulibhale lapha khona uzosesheka. Mese ke uphinde ungene ekhandeni lami uqobo ke manje click nje lapha nje around lapha, bese uklikhe khona
uyoklikha la kubhala khona videos. Ngizogokozela nakhe. Then emva lokho ke wonke ama-video lana nalawo ongawukwazanga ukuthola ama-notification akhona uzowathola la, wonke uzowabona la. Ayikho i-video ongeke uyibone. So mengehla ngezansi mengehla la ngezansi ke uyabona ke. Yabo naka ama-video maningi ayinqwaba. Amadala amanye sengawa-breaker down, utranspose, ama-chorus, konke nje kukhona la. So bese-subscribe ke senza kanjena ke. I-private content ke ingalana ke. So i-private content nakhona ikanje ngikhombisa ama-video ambalwa akhona engiwa-uploadile. Yabo kukhona sibalo episode khona amanye kuthiwa ama-episode extra. Sokuhlukene yona private content. So subscribe ke futhi nakhona singena kanje. Uma ubuka ivideo uzobungena ke uma uqeda ukubuka ivideo ke nakho indlela subscribe ngayo. Le part le bha subscribe kumele subscribe ingakho i-grey but wena kufanele ungene kuyona ngoba izobe i-red uma ngabe subscribe-anga. Yona le ngigqugquzelile izovela ikanje kuwena uma ngabe subscribe. Then yona le part leya i-click enzibe grey bhala subscribe. Qeda ukusubscribe ke sesubscribe kile manje. Kukhona ibhele la eceleni engizokhombisa yona nayo le bhele. Le bhele kumele ibe ku all khona uzokwazi ukuthola wonke ama-video ama notification wonke.